Ezihamba phambili indaba namuhla kushone oyedwa engozini yomgwaqo eNseleni. EYABOMDABU ikhuthaza izigcawu zabesihuda. OWEZOBUCIKO welula ISANDLA KUMACIKO. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Kushone umshayeli wetekisi engozini yomgwaqo ebandakanya itekisi eshayisa ibhasi maqede yaqhamuka amalangabe emgwaqweni ophakathi neRichards Bay neNseleni enyakatho nekaMthaniya namuhla ekuseni. Bayisikhombisa abantu abalimalile kule ngozi kubalwa abathathu abadala kanye nezingane ezine. Ingozi enyantisa igazi ehlanganisa ibhasi, itekisi kanye nebhaki belilayisha abantwana besikole eyenzeke ngesikhathi sekuseni emgwaqweni uR619 ngaphandle kwelokishi laseNseleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal idlule nomphefumulo womshayeli wetekisi. Ibhasi kubiye ukuthi belilayisha abasebenzi benkampani yakwaloliwe bephuma emsebenzini edolobheni iRichards Bay bebheke eNseleni, kanti itekisi lona belinomshayeli kuphela. Emva kokushayisana kwalezi ithuthi kuqhamuke umlilo oshiye lezi ithuthi zombili zingumlotha. Umphathi wamabhasi ahambela eNseleni ngaphansi kwenkampani iKhwezi, uNkosinathi Mthethwa, uphawulile ngale ngozi wabesedlulisa namazwi enduduzo emndenini womshayeli wetekisi oshonile. Sizolana kakhulu nabomndeni wakhe ngokudlula kwakhe emhlabeni mfowethu nokuba bengakasingayitholi yonke imininingwane ngokuhamba kwabo ngoba sithe sifika lapha sithe ukuthatha isikhashana ngoba lento yenzeke singekho eduze. Ukufika kwethu lapha kube sebebaqoqile mhlambe njengomshayeli wethu webhasi sithola ukuthi besephumile neambulance bemthathile bemsela lapha eONYANGWA khona singazange sazokusilandela masiqeda ukwenza lolu cwaningo. Umthethwa uveza ukuthi benza konke okusemandleni ukuthi amabhasi abo aphephile wabesenxusa umphakathi uba ungathuki. Siyazama ukuqekelela ukuthi zingabikho ingozi ezivelelayo, kepha ke ingozi into ongayilindele isikhathi evela ngaso, kepha ke siyaqekelela khona ukuthi sifundise ukuthi abashayeli bethu abahambe ngokuphepha bephephise abagibeli bethu esebenza ngabo ibona obasibethu. Siyazwelana kakhulu nalesimo esibhekene naso. Yebo ingozi zikhona zichithekile yonke indawo, kepha bengabi nalo uvalo uNkulunkulu kuphela uma into yakhe esuke seyihlelile kusuke singenako ivimba, kepha khona siyaqekelela ukuthi sihlale siqophelele ukuthi abantu bethu sibathuthe ngendlela ephephile. Okhulumela amaphoyisa asempangeni uKapteni Siyanda Shangase uqinisekisile ukuthi kushone oyedwa kule ngozi nokumshayeli wetekisi, kwathi abanye abasebenzi kanye nezingane bathola umhuzuko. Udriver wetekisi ushonile. Udriver wetekisi uAyanda Philani Mthembu una-35 years ohlala khona eNseleni. Abagibeli beKhwezi ibhasi basustain nje minor injuries, bathathwa ama-ambulance kuphuthumiswa eklinikhi. Iy'ngane zesikole nazo ey'ntathu kweziwu-5 ebekade kuzikwi-high days ibheke esikoleni, ey'ntathu zithole ama-minor injuries. Nakuba befikile endaweni yesigameka besicisha mlilo kubonakala befike emva kwendaba kwazise lezi ithuthi zishe zangqonqa. Usihlalo wendlu yobuholi bomdabu KwaZulu-Natal inkosi uPhathisizwe Chilisa uthi bafisa kuqinikisekiswe usiko lwasemandulo lwezigcawu zokubhunga ngezindaba ezithinta abantu besifazane futhi zisatshalaliswe nesifundazwe sonke. Inkosi yaseMedungeni isho kanjena ngesikhathi umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesifundazwe usingathi isigcawu sokucobelana ngolwazi nokukhunjulwa kweqhawukazi lomzabalazo uCharlotte Maxeke njengoba bekubungazwa usuku lwembokodo eXhopo. Indawo yaseMadungeni ngezinye zeindawo zasemakhaya lapha besifazane besakuthola kunzima ukukhululeka njengoba ziningi ingqinamba ababhekene nazo. Usihlalo wendlu yobuholi bendabuko inkosi uPhathisizwe Chilisa ekhuluma emcimbini wokubungaza usuku lwembokodo obubanjele kule ndawo udalula ukuthi kulichilo okwenzeka manje njengoba inhlonipho yomuntu wesifazane ibiqhakanjiswa emandulo. Akaze ngisho emandulo kube khona kuze kungathi isiko ukucindezela umuntu wesifazane. Ubufakazi balokho abantu besifazane babehlonishwa ngisho insizwe ezindala zokutshela ezazilwa izimpi. Kwakuthi isinyathela amasimba abantwana uma kuke kwaqhamuka abantu besifazane wathi lungu yayibuyele emuva leyo mpi ngoba babehlonishwa ngendlela ukuthi awukwazi ukumbeka isandla, awukwazi ukukhuluma ngesankahlu kuye. Siyanxosa einsizweni ikakhulu ngoba sifuna ukuhlukanisa lento yokuthi abantu besilisa bafaniswe namadoda ngoba umuntu wesilisa lo owenza leyo nto ngoba akazi ukuthi uhlose ukwenzani
ikusasa lini indoda yangempela imhlukumeza umuntu wesifazane bekuneyinhlelo ezahlukahlukene ezibhekene nabantu abadala ezibhekene nabantu abasha okusijabulise kakhulu lokhu okusibuyisele emuva thina njengabantu abamnyama la okwakukhona izigcawu zabantu besifazane bexoxa ngokuthi imizi yakhiwa kanjani kulindelekeni okwakwenza ukuthi bakwazi ukuzihlonipha bakwazi ukuhlonipha nesizwe yilolo hlelo obelule lapha esifisa ukuthi lisabalale nesifundazwe sakithi ngoba uma ngaqhubeka inhlelo ezifana nalezi isizwe siyoba nokuthula siyoba noxolo. Ukubungaza impilo kaCharles Maxeko wabelwela ukuthuthukiswa kanye nemfundo kwabesifazane ikakhulukazi baseyindaweni zasemakhaya imbokode yakhe lesigodi sasemadungeni ibambe izigcawu zokucobelelana ngeingqinamba ababhekana nazo kubalwa ukuhlukunyezwa ngabesilisa kanye nezingane zabafana umthelela wegciwane icorona nokunye ngenhloso yokuqhamuka nezisombululo kulezi ingqinamba baba sebenxusa uhulumeni ukuba balekelele babhekane nezinye zeingqinamba ezifana nokubulawa kwabesifazane nezingane kanye ke nokungajezi ngokwanele kwabenzi bobubi ukufundisa izingane inhlonipho ngoba yonke lento umuntu uyabheka iqala lapha emakhaya uthola ukuthi ubaba usowabohlukumezayo wahlukunyezwa noma wabona abazali bakhe behlukumezana ekhula kwakhula enalento ukuthelo ukuthi vele umuntu wesifazane mayonile into yokushaya angakwenza umeni ukuthi asisize kulesi simo esibhekene nasabantu besifazane uqinisa imithetho kwabasibulalayo. Umfelandawonye wabantu abasha ikusasa lethu Women's Project unyelwe inyoni esandleni ngesikhathi uyihlomlela ngemali engu-850,000 wamarandi ngenhloso yokubalekelela njengoba begxile ekuthungeni izinto ezahlukahlukene baphinde ke bathole noqeqesho abalidingayo ukuyithuthukisa. Akube khona imakethe lapho bezokwazi ukuthuthuka khona izinto zabo zingahlali bakwazi ukuthunga bayiphambili njengoba bethe bathanda ukungena emkhakheni wokuthunga bayabona ukuthi kungandisa amathuba ikakhulu ke kunezikhala eziningi emndenini ubuhlwempu esibonayo emakhaya sibona ubuhlwempu obudalwa kakhulu iCovid-19 ifike nobuhlwempu obukhulu emakhaya ngoba abaningi baphelelwe imisebenzi njengesikhathi seCovid amafemu avalwa esikubonayo futhi okulandelayo sibone lokuzitapela okade kukhona kwama riots kade khona kuze nabo ubuhlwempu ziningi kakhulu izitolo ezivaliwe izikhungo ezivaliwe abantu baphelelwa imisebenzi babuya bazohlala emakhaya siyakhuthaza ke kakhulu ukuthi abantu basukume ngoba lonke uhlobo lokuhlupheka lonke uhlobo lwendlala luyamaniswa nomuntu wesifazane abasukume ke bazenzele eindabeni ze1KZNTV ubikuntombi khona Mvubu. Ungqongqoshe zamaciko namasiko esifundazweni KwaZulu-Natal uHlengiwe Mavimbela uthi kungumsebenzi omnyango wakhe ukuqinisekisa ukuthi amaciko anazo izinsiza kusebenza ukuze ezokwazi ukuba aqhubeke nomsebenzi wawo. uMavimbela ukusho lokho ingxoxo ekhethekile neziko lezindaba le1KZNTV kade nikeza amaciko angaphansi kwesifunda iKingcetshwayo ngokhehle gume bomculo. Ungqongqoshe omnyango zamaciko amasiko esifundazweni KwaZulu-Natal uHlengiwe Mavimbela uhambele ke iKingcetshwayo nalapho ke ihlanganise amaciko akhele lezi zindawo okungesifunda iKingcetshwayo kanye nesifunda iZululand nalapho ke bezobapha okhehle gume abahlukene phecelezi music instruments ukuze bekwazi ke ukucija amakhono abo ngendlela. uMavimbela ke uthi ke kungumsebenzi omnyango wakhe ukuqinisekisa ukuthi ke amakhono ayavundululwa kulezi zindawo. Kubalulekile kakhulu kuthina ukubalethela lezi ikhehle gume ngoba umsebenzi wethu as Department of Art and Culture uqinisekisa ukuthi siyakwazi ukuyovundulula amakhono. Babefake ke izicelo eminyangweni zezinto ezingabasiza ukuze ikhono labo lime ngendlela. Khona maskanda, khona bezenkolo, inhlobonhlobo zama genres ahlukahlukene. Ibona kumele sizobanikezela ngalezi insiza ukuze kuthi makuba nemicimbi ngasemakhaya amajadu ngasemakhaya bakwazi ukuyodlalela abantu basemakhaya bese bekwazi ukuthola ongonsumbulwanya bekwazi ukushintsha impilo zabo. Ungqongqoshe uqhuba uthi njengamanje amaciko amaningi kaphila ngaphansi kwesimo esibucayi kakhulu njengoba ke imicimbi eminingi imisiwe ngenxa yeCovid-19. uMavimbela uthi unethemba ukuthi lokho kuzokwazi ukuthi kulekelela amaciko ukuze akwazi ukuthi enze impilo yabo ibe lula.
Siyazi ukuthi iCovid walambisile amaciko akithi. Sicabanga ukuthi ngale intervention izokwazi ukwalekelela amaciko akithi akwazi ukuthi ashintshe impilo zawo zibe ngcono. Siyazi ukuthi bayakwazi ukuthi bayibolekise lezi izinto makukhona umuntu oyidingayo bathole futhi onsumbulwana bekwazi ukuthi basizakale ngayo. uMavimbela uphothola ngokuthi ke umnyango unazo izinhlelo zokuqinisekisa ukuthi njengoba sebethole okhehle gume bazoqiniseka ukuthi lamaciko athola uqeqesho langempela ukuze akwazi ukusebenzisa amakhono abo. Lezi ke izindaba zo1KZNTV mina ngingosamukeliso Nqulunga mbika ngisemlalazi. Imeya yomasipala wesifunda iKhingcitshwa inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uLindo Kuhle Phungula uvule ngokusemthethweni indla yakhe lesaguga ubongekile kaMajola Biyela endaweni yaseGobi ihlahla kuWard 11 ngaphansi umasipala uMthonjaneni waphinde wanikela ngamaphasela okudla kumalungu omphakathi angomakhelwane nesaguga. Uphungule ekhuluma nabezindaba uthi isimo sendle isaguga besihlala ngaphansi kwaso besibucayi besibeka impilo yakhe engcupheni yingakho enikele ngendlo engamagumbi amathathu ukuze ugogo ahlale endlini ephephile. Lana ke amalungu eqembu leInkatha Freedom Party eMzingazi eholwa ke ngohlalo wawo weIFP ucela impilo Makhunga. Lana ke avakashele umama uSonto Mlondo ophila ngokugula esikhathi esiningi futhi akasebenzi uziphilisa ngokuthi egadela abantu izingane zabo. Uthi ke nokho ke sekuyamehlula ngoba ke amandla kasenawo okuphatha izingane. Iqembu leInkatha limshiyele ke amaphasela okudla lokhu kwekwenze egameni lokubungaza besifazane njengoba kuyinyanga yabo. Sibone kubalekile ukuthi njengoba iningizimu Afrika igubha lolu suku lomama saye sithi ake sihlonze imizi esimo sayo sibi kakhulu abangomama njengoba besiqale lapha kumama uMamlondo. Umama loyana uphila ngokugada abantwana isifo lesokhuvethe simshaye kakhulu akanalutho ukhubazekile njengoba sesizena lapha nje kwamama uMasibiya naye njengoba nimbonile uphila ngokukhubazeka. Omama laba basimo sabo isibi kakhulu esithe siyiqembu ake sisondeleni kubo ngeinhlelo zethu ezikhona neziningi eziqhubekayo. Baningi ke abanye omama siyazi ukuthi bakhona siyiqembu leIFP nakubona futhi sizosondela. Umama Sonto uhluleke na ukuzibamba ke izinyembezi zenjabulo esho nokusho ukuthi lokho abakwenze kuye inkosi yobabusisa ngakho njengoba yena edluphekela. Usize ngibhekene naye mina ngumama ohlupheka ngakho ke endaweni la ngifuna ukuhamba manga ngoba ngisho ngigula. Ngisho ngabantu bangaphandle bekwazi ukuhamisa kodokotela nokudla ngiphila ngengane yala kwamakhelwane iyona engixoshela yakhe nginikeze lokho okuncane ukuthi ngiphile. Akugcineke lapho baphinde badlulela nasemzini wesaguga ehlala nabazukulu ugogo Khethiwe Masibiya naye ke oziphilela ngempesheni uzibongele naye ngokudla. Ngibonga iqembu elokhu ngakhula ngakhetha iqembu leNkatha. Ngibonga kakhulu bafethu uNkulunkulu njani niqhube niqhubeke nikwenze nakwabanye. Uhlalo uphiko lwabesifazane unxusa ukubeka abanamandla balule isandla baxhase limndeni. Mningi imizi kunabantu abayizintandane kunabantu abakhubazekile kunabantu abanganaba abayeni siyacela ukuthi sithole uxhaso abangakwazi ukuthi besilekelele. Lezi izindaba zo1KZNTV mina ngingosamukeliswe Nqulunga mbika ngisemzingazi eRichards Bay. Mbukelo sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.77 rand maqhathaniswa nedola semelika libu 20.45 rand maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 17.34 rand maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza $1,733.95 ounce kuthi wena ungahluziwe ube $69 4 umphongolo. Mbukelo ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezinyoni zaseDube ezibomvu ngenkani Swallows FC silimemezela ukusayinisa kwalo umdlalo ke wagejima uMamelodi Sundowns uTebogo Langamane. Ulangamane okumanje uneminyaka ngama-35 bese phenduke ukudla kwebench kweDowns ngesizini edlule njengoba edlale kuphela imidlalo eyisithupha yeligi yeDStv Premiership ngokwesivumelwano sakhe nezinyoni lomdlali usayiniswe inkontileka yomnyaka owodwa ehambisana nombandela ukuthi iphinde ivuselelwe ngomunye unyaka. Mbukelo ke sibheke isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Impangeni ezobalela amazinga okushisa u13 25 degrees eThekwini kwelikaBanana u15 23 degrees eMgungweni Lovando ngazibovu u13 25 oluni nakwaNongoma kuba u11 26 eXhophe eMantente uba u9 25 isiphethe ngeFriday Filidi u11 25 degrees. Mbukelo singakube siphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba zipheli kuphela isikhathi nisale kahle.